Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu for tuning into Nkosi Nophilile. Thank you very much for your love and support. Ungakhohlwa ukusubscribe, ushare ke ubuke nama advert. Now guys, asikhulumeni ke ngodaba lokaMbuyiseni Ndlozi okuthiwa ke usesulile laphana ke njengelungu leParliament when it comes to EFF. Sibonile ke etrenda uNdlozi kuthiwa akaseyilona ke ilungu leParliament. Manje bathi bakhuluma ke ngokuthi ukuqagela ke ngekusasa likaNdlozi osule eParliament sekukuningi kukhuluke ukuqagela ngekusasa ke lobe ekhulumela iEFF uDokotela uMbuyiseni Ndlozi oshiye ekubeni ilungu leParliament elimele lenhlangano na ukuthi umthombo obuphambili emkhankasweni ukuba uNdlozi aqokelwe kwesephini lomholi weEFF uthe akusensuku zatshwala ukuthi uNdlozi ashiye kule nhlangano. So ke now izindaba zokushiya kukaNdlozi ke eParliament zimenyezelwe izolo yiEFF. uNdlozi usule kanye nelinye ilungu lapha leParliament umnumzane uYazini Tetshana. Now so okhulumela iEFF unkosikazi Leanne Mathis uthe uNdlozi benoTetshana babhalele unobhala jikelele weqembu umnumzane uMarshall Dlamini becela ke ukushiya njengamalungu eParliament. Iqembu lizamukela izicelo zabo zokuba ke sibakhulule ezikhundleni ebebejujwe kuzo. So ezincwadini zabo babonge iqembu ngokubanikeza ithuba lokuthi balimele basebenze ngokuzikhandla ngesikhathi bejujwe ezikhundleni sibafisela inhlanhla. So nawo kwesula kukaNdlozi akuzange kumangaze ngoba phela wayizwa ngendaba ingqungquthela yokukhetha ubuholi beqembu ebingenyanga edlule. Kunemibiko yokuthi uNdlozi wayeyalelwe ukuba angalubhadi ke kule ngqungquthela akazange aqokwe ngesikhathi sekukhethwa namalungu esigungu esiphezulu. So ngaphambi kwengqungquthela kwakukade ke kunamalungu eEFF ayeqhubha umkhankaso wokuthi uNdlozi aqokele kwesephini lomholi wenhlangano. Kepha lo mkhankaso wabuye waphelela emoyeni ngemva kokuvela kwamahebezi ukuthi uNdlozi umisiwe eqenjini. So ke uNdlozi uqale ukuba ke nyama nambala eqenjini ngemva kokuhlubuka kwayiphini lomholi kwiEFF umnumzane uFloyd Shivambu osengunobhala jikelele manje weMK Party. Now so kunezinsolo zokuthi uNdlozi ungomunye walabo abazi kuqala ukuthi uShivambu uyashiya kwiEFF kuthiwa iphutha lakhe kwaba ukungatsheli ke umholi weqembu umnumzane uJulius Malema ngalolo daba. uMalema usekusho kaningi ukuthi ngeke aphinde abethembe abangazange bamazise ngezinhloso zikaShivambu zokulaqaza iqembu. Singazi manje kuzwakala ngathi uNdlozi ufela lokho bafethu ukuthi ufihlile ukuthi uShivambu uyahamba esazi wangatshela uMalema. So now he's being punished for that. Now umthombo owawuyingxenye ke yomkhankaso wokuthi uNdlozi angene esikhundleni esashiwa ke uShivambu uthe uNdlozi uzoshiya naye noma yinini. Kuyacaca ke njengoba seshiya njengelungu leParliament kungekudala ke siyazi ukuthi akavela phome bafethu ngoba wow. So akaphumela obala ke ngokuthi uzoyaguphi kodwa ke kukhona ukukhuluma ukuthi angase aye enhlanganeni elwela amalungelo abantu ayisekho into asayihlalele lapha kwiEFF. uNdlozi waqala ukuba yilungu leParliament ngo2014 lapha kuEFF. Umthombo uthe kona iEFF ilahlekelwe kakhulu. Ayibona balahlekelwa ngithi okay ubenza umsebenzi omuhle eParliament naseqenjini ubethandwa futhi kakhulu ezikhungweni zemfundo ephakeme ngesikhathi ejutshwe ke KwaZulu Natal iEFF yakhombisa ukukhula. He was something there ka-EFF to be honest. Ube something according to me, but anyways balahlekela abe-EFF, they do not know what they have lost. Angazi bafethu, I'm just saying, but they do not know what they have lost ngendlela nje uNdlozi abamphathe ngakhona. So the way ngizwa ngakhona ufela ukuthi ubesazi ukuthi uShivambu uyahamba wangatshela kuJulius Malema. Iyona nto le emenza ukuthi manje abe yisitha sika Malema kanje. The way he's been treated though, the way he's been treated, mina was like, dude, can't you just leave? Because wow, uyabona nje ukuthi uphethe kanjani kule ndawo bafethu. Yo cha ngeke. But anyways angazi ishuvola ka comment section kuthiwa ke yena kodwa usesulile njengelungu leParliament. Singazi ukuthi uzosula nini njengelungu leEFF. Kodwa bathi khona kuyabonakala ukuthi akusensuku zatshwala. Hayi, all the best to him bafethu. Yeah, usule nomunye ukuthi ubani Yazini Tetshana, something like that if I did not lie. Thank you so much ukuthi ubuke video. Asiphinde sibonane futhi kwenye izolandela. Don't forget to subscribe, like, share and put that bell on. Sizobonana futhi kwenye video elandelayo. Bye.